kenzeka kuhle kodwa mkhulu ihlathi likhulu kakhulu ngiyabona obhushu babukhali afuneki kwabandini manje ndihambe ngemicondo yamapha ngoba yokugqibela sekunqamuka nomlenze tata kunqamuka nomcondo hayi kodwa ayikho la kumina yes sir yeah no namhlanje ngicabanga ukuthi asiqale sivumelane ukuthi sithi sikhuluma ngamaphutha esiwenzayo mangaba kushona umuntu. Yes, Yeah, yes. Amaphutha yeah, esiwenzayo. Yeah, amalokhuza ngoba ngithi kunamasiko athize agcinwayo. Yeah. Bese kuba khona enye inkinga ke uthola ukuthi mhlambe kunomkhuba othize oye wenziwa ngenxa yesimo esithize somuntu ngaleso sikhathi umuntu obeshona. Bese kube khona ukunga-understanding kubantu ukuthi leyo nto beyiqondene naleso simo nje akuyona into ehlala yenziwa. Ake ngenze isibonelo nje kujwayelekile ukuthi makushonile umuntu ngale kokuthi kuyazilwa kungabi namsindo ekhaya kuthini kuthini. Kwathi kujwayelekile ukuthi umuntu kuthiwe alandwe ngehlahla lomlahla nkosi. Ake ngenze isibonelo ngithi nanga umuntu eshonele emgwaqweni. Yeah. Mhlambe nje uba wenzeka izingozi alimali nje lapha khona okanye usemsebenzini aye esemakhazini usho ukuthi akadlula isibhedlela akathini. Oh okay. Yeah, ufike nje kwalapha ashonele khona uthathwe sethathwa iUndertaker. Okay. Wasuke emakhazini. Abantu ke bathi mase bemlanda kuthiwa akuphathwe ihlahla. Isikhathi esiningi uvele kuyiwe nje lapha elokhuzeni emakhazini ayolanda umuntu ngehlahla kubuye naye ungena umzimba ekhaya seku right kanjalo uyangcwatshwa kusasa. Mayiqeda ukungcwatshwa liyathathwa ihlahla liphonswa phakathi emgodini. Kuphelile ngayo umuntu abantu babuye bageza izandla udliwa ukudla sekudlulwa. Yeah. Futhi kuphelile ngayo. Yeah. Lephutha elikhulu leli serious because umoya womuntu mayeshonele la shonele khona kusho ukuthi umoya wakhe uphelele lapho lo muntu. Umzimba nje ubusuwilulele phansi akasenayo itransport angahamba ngayo ngoba umuntu umoya walomuntu mabe kusemgwaqweni kusho ukuthi umoya wakhe ulapho la eshonele khona. So mawumlanda lapha emgwaqweni abaningi ke baye benze kanje uthola ukuthi eselandele kahle ukuthi kufanele ulandwe lapha uthi hayi asihambe nehlahla siye emakhazini kuyolandwa isidumbu bese makubuyo nesidumbu kuyodlulwa kuleya ndawo leya. Mhlambe lento yenzeka sekuphele 2 weeks umuntu esemakhazini. Angithi khwalo emkhuba manje le esingeke siyigweme ngoba abantu bamanje abafuna ukwemukela iqiniso. Kwalomkhuba lo ukuthi kungashodi lutho nje ukuthi umuntu angangcwatshwa kodwa kuthiwa haya akahlali kuphela 2 weeks. Kusalindwe ifamilies suka kude. Yabo bathi kubhizi kuyadliwa la kufanele nje immediately eshonele umuntu ucrosswa kakhulukazi izinto zetiye namakheke kufuneka 20 liter bamakheke yabo. So bolo 2 weeks umoya walomuntu lapha emgwaqweni noma kuleya ndawo. Lapha kukhona abantu abalanda abadlula namahlahla abenza yonke into lapha emgwaqweni belanda eminye imimoya yabo. Kulo 2 weeks wonke uye lapha umoya womuntu owazi ukuthi wenzakalani. Njengoba ngisho kule case yokuqala laba suke beye emakhazini bayomlanda khona umuntu ngehlahla belanda isidumbu babuya naye. Ayikho ngisho indlela yokuthi ba-check ukuthi ulandekile yini mase kungenwe ekhaya ngoba kunendlela yokutest umoya womuntu ukuthi ulandekile yini. So ngithi ke kuyena ngamaphutha la aserious because kukhona izinto ekufanele nje usebenzise umqondo because isiko
lakhelwe kuleyo nto ukuthi usebenze lento sithi common sense le engadingi ukuthi ufundile noma ufundanga lento nje ukuthi uyibuka into usho ukuthi leyo umqondo ayiwenzile. Yeni evimbayo ukuthi umuntu makuthiwa naku ushonile namhlanje akithi umuntu makuthiwa nangu limele kungena ucingo lokuqala eluthi nangu sibanibani ngoba nibheke ucingweni lakho ukuthi bobani asanda ukubafonela. Yeah. Kuze kutholakala ukuthi hayi ilunga lomndeni nangu umuntu hayi siyamazi ukuphi hayi siyaphuthuma siza lapho mhlawumbe bafike sezwashona kusho sebebonile ke manje ukuthi ushonele kuphi. Ayikho into evimba ukuthi ngesikhathi umzimba because umzimba ubalekile kusuke sekuphelile ngawo ngumoya into esikhathele kakhulu ngayo la ukuthi kufuneka ivikeleke ngoba umuntu umoya akuyona inyama. Inyama yindlu. Inyama into efana nalesidudo njengoba sidla ngaphakathi kusona asinethwa imvula sishiswa silanga masilanga phakathi. Okay. But siyawazi ukuphila ngaphandle kwalesidudo. Uma sengiphumile nje la ngiyaqhubeka ngibe yimina. Yeah. So nomoya womuntu kunjalo. So umuntu kufanele athi makuthiwa senimbonile ukuthi okay umoya wakhe uphelele lapha. Yeah. Ihambe ke isidumbu semakhazini bese kusuka umndeni nehlahla ayolandwa lapha ngalo lelilanga ashona ngalo. Okay. Ayolandwa lapha umoya wakhe kubuye nawo kungenwe nawe elokhuzini ekhaya ngembuzi njengoba kutestwe ngembuzi. Yabo kutestwe ke ngembuzi ukuthi ulokhuzileni ungenile ukhona yini ulandekile. Usondeza nje imbuzi ngasesangweni manizongena uyinikeza ihlahla mayilidla imbuzi ihlahla uphawu lokuthi umoya njengoba ilidla nje imbuzi umoya wakhe losukudonsa leya mbuzi. Okay. Ngoba unamathelela kulona ihlahla. Okay. Mangabe ingalidli khumbula ukuthi lamahlahla akhethwa ngelokhoza kakhulukazi noma kukhona amaphutha kulento ehlahla lomlahla nkosi sesawuchaza sihlukanise ukuhlukana kwamahlahla. Okay. But kwakhethwa amahlahla ezihlahla ezinamandla. So ngamahlahla la akwazi ukuyidonsa ngempela ilokhoza imimoya yabantu. Awuvele nje uthathe noma yini. So umoya womuntu kungathi ke umzimba usemakhazini. Umoya wakhe ube ula ekhaya so ulindile la ekhaya ulinde ukuthi kuze kubuye umzimba wakhe. Okay. Siyazi ukuthi umoya womuntu umzimba mawungakancwadi usuke usadidekile usephithizela. Kodwa kuhle mawuthathiwe la ngoba kunenkinga ukuthi abathakathi abave bewo master kulento yemimoya. Yeah. Umthakathi nje umakhelwana usengazixoxa sekubuza nje umakhelwana ukuthi manje kwenzakaleni uchaza botho umoya wakhe lo muntu anolandanga amthwebule fast. So iphutha lokuqala lelo. Elinye futhi nawo umuntu ushonele ekhaya. Ushonele ekhaya nje egcikini. Yeah. Mhlambe begula mhlambe begula noma kwenzakaleni kodwa nje sithi ushonela la egcikini. Akazange aphumele ngaphandle. Okanye azashonele nje embhedeni wakhe. Okay. Shonele endlini ngaphakathi. Umuntu onjalo akalandwa ngehlahla. Noma mhlambe kufike udutshulo kwenzeka into So lokho kwenzeka la egcikini. Mhlambe okokudutshulwa kunento ehlukile ngoba kunomkhokho thize kuyekudinga ukuthi ikhulunywe eceleni indaba ya ukuthi sivala kanjani. Alright. But engifuna ukusho ukuthi naku umuntu ushonela la egcikini. Kufika iundertaker izomlanda imsemakhazini. Ilanda isidumba ngithi. Umoya wakho uphi ula egcikini. Ukhona la ekhaya. Sekuyaba ke mase silanda isidumbu kuthathwa ihlahla kanjwa nalo. Kuyiwe emakhazini kuyolanda isidumbu kuphethwe ihlahla. Kodwa siyazi ukuthi umoya walo muntu la egcikini. Yebo. Mangakanani amathuba ukuthi lo muntu ngesikhathi esiphuma nalo lelihlahla siyolanda isidumbu umoya wakhe udonseke uphume nathi ngesikhathi esiphuma. Singekho aware ukuthi uyaphuma. Yeah. Because khumbula sithele lahlahla lingozibuthe emoyeni yabantu. Mangana namathuba ukuthi aphume lo muntu aphume nathi ngesikhathi siya lapha afike emakhazini lapha afika kubanda.
abaleka aphume emakhazeni anishiye kanjalo ngoba kuyabana nesale nikhuluma nesidumbe emoyeni into engekho. So imimoya eminingi yabantu amadlozi amaningi alahleka ezimeni ezikanje ngoba iqiniso lithi umuntu mayeshonile mayeshonela esibhedlela nimlande emakhazeni asesibhedlela ningaya nehlahla emakhazeni lapha nimlandela khona kodwa umuntu akashonele emakhazeni esibhedlela ushonele ehotini. Oh yeah. Kufanele niqale ehotini abe kuyona lapha ke ehotini asuke kuyona awubazi abantu abashonile ukuthi bangaki ngalelo langa. Yayibo awazi ukuthi kusukela khumbula ukuthi ngithe abantu balandwa after 2 weeks nawe uyayazi le nto akujwayelekile nje umuntu ashone ngomsombuluko ngomgqibelo ukuthi uyangcwatshwa. Yebo. Kanti ngokomthetho kufuze ngaba senza kanjalo at least. Ngisho umuntu osuke eCape Town mayitshelwe ngomsombuluko ukuthi kushoniwe uzobe sefikile ngomgqibelo. But ngenxa lezi zinto zamanzi amnyama sembethe sesizwe semnyama sokuthi kufanele kumosheke izimali mangaba kulokhu kuzini kushoniwe sinayo lento yokuthi kufanele akuhlalwe isikhathi eside. So ke esimene sikanjalo ke ungabuya lapha elokhuzini ufice lapha kulela hodi lasesibhedlela ufice inqwabe abantu abangalandiwe imindeni yabo abaloko beshonela lapha bengalandwa ni end up nibuya nemimoya eronke ebuya izolokhuza la izohlupha la lo ngathi kunezilwane egcikeni nazo zonke lezi zinto. Indlela yokuthi kugwenywe zonke lezi zinto iqala ke la ekuthenini ake ngikwenzele isibonelo mina umkhulu wami ngikhula wayejwayela ukusho ukuthi akayifuni indaba yasesibhedlela. Okay. Esho nje ukuthi nokhulu esho into efanayo. Bobabili bashonele egcikeni namanje ekhaya ngeminyaka ehlukahlukene. Utata omkhulu washona ngo93 ngoJuly 93 then ukhulu washona ngo2009 but bobabili babeshonele egcikeni. Kwenzeka lento beyithi lento ababeyifuna yabo umuntu azichaze futhi ezizathu zokuthi why esibhedlela engasithandi ngendlela awunami ngakhula nje nami esibhedlela ngingasithandi ngisenenhlanhla ukuthi akaze ngilale esibhedlela empilweni yami kuze kube manje. So ukulandwa kwemimoya kubalekile umuntu mayeshonele endaweni ashonele kuyona kufanele umoya wakhe ulandwe kungalindwa ukuthi kuzongcwatshwa kuze kufike ilanga lokuthi uyangcwatshwa kube ikhani kuqala kuyojika emakhazini. Mina into yasemakhazini angiyazi ngempela ihlahla ukuthi lensana emakhazini angi-understanding ngempela because isidumbu asizwa lutho masiselapha elokhuzini. Into eyenza ukuthi isidumbu sibe ngathi siyezwa ingoba umoya walomuntu usuke ungakahlanganiswa nomndeni wakhe kusuke kuumoya lo olalelayo. So lo ungakahlanganiswa nomndeni wakhe uyezwa ingakho ke kuye kufaya ukuthi umuntu mayeselokhuzini mayese ebuyile ngoba phela angeke sekubalekele lento ukuthi bayasiwe emakhazini. Yeah. Kodwa mayezongcwatshwa umuntu uyaphathiswa ngoba kusuke kwaziwa ukuthi noba ngaba sike sithi uyezulwini noma sithini akunankinga. Yeah. Kodwa iqiniso esingavumelana ngalo nje silaziyo sonke ukuthi usuke yakubantu bakubo. Yeah. Yeah, ukuthi basezulwini noma bakuphi kodwa futhi basuke bengumndeni kusho ukuthi ke izulu umndeni nomndeni ungase ube nezulu lawo esimene sikanjalo. Yeah. Manje umuntu uyaphathisa izimbewu ngesikhathi kusalinywa nembewu zobhontshisi nani abese bikelwa nangezinkinga zala ekhaya ukuthi awofika lapha ubike nazo izinkinga esibhekene nazo la ekhaya nayo inhlupho esibhekene nayo nako ukuthi nokuthi kwenzelwa ukuthi ngoba idlozi lifana nomuntu yabo umuntu osuke emakhaya usesilungwini
ufika nixoxela kuyaphila usibani bani wenzekile yes. naye Okay. ufika kanjalo naye Okay. ufika kanjalo naye ufika xoxa izinto so mayefika bathe bakhala ngani ekhaya hayi basho ngolutho so kusho ukuthi ba right yabo Eyi. yengakho imizi ubona uthona umuntu uvele kube mnyama kakhulu kanti kufaya ukuthi mase kudlulile isigaba esithize bese lo muntu ekhombisa ukuba namandla Yeah. but amandla uzoba nawo kanjani sidukile ngalendlela ake ngikwenzele isibonelo so ukuthi abantu kwabona amahlahla kwakunesizathu because abantu abadala babehlakaniphile inali igama nje lithi umlahla nkosi Umlahla Nkosi. wena ulanda umfokazana ngalo kodwa uyalisho futhi uthi ngumlahla nkosi igama lomlahla nkosi lalesa sihlahla ngumphafa Umphafa. Okay. ya igama lalo ngumphafa ayimithi ke kuye ukuthi ngenxa yemisebenzi yayo bese ithola izithakazelo njoba nensizwa kwenzeka ngemisebenzi yayo insizwa ithola izithakazelo zayo Isibongo. izibongo zobunsizwa yabo imithi lokhu za kanjalo nawo umphafa waqokwa ukuthi iwona oyolahla amakhosi olanda imimoya yabantu abangamakhosi yengako wagcina usubizwa ngumlahla nkosi bese kuba khona isihlahla sokulanda omama abaganile awumama engingabona abala ekhaya abathengiwe ngezinkomo bazoba ngomama bala ekhaya Okay. bachelwa ngenyongo bafoka ngokwesiko bese kuthi lo kukhona isihlahla umganu uyabona umganu lo okhipha izithelo ezenza utshwala Yeah. amaganu utshwala Yeah. bamaganu Okay. balandwa ngaleso sihlahla komama bese kuba khona esinye isihlahla esokulanda nje abantu uqoqaba nje yabo njenganani nje Mato. yabo lesokulanda nina nje Tshela mara. abafokazana Okay. kuthiwe ugagani Oh, Gagani. mangabe weluso uyazi intonga yogagani ngeke uba uyazi And futhi ngenhlahla yonke lemithi oyibalayo ikhona yonke indawo. yonke indawo Lithu ngathi kweliphi iprovince noma ungathi ungumXhosa nobolempondo noba ungumZulu noboleBhaca ikhona. ikhona Lithu noma uthi uyibiza ngegama le language yakho na. noba ungumSuthu noma ungayisho ngeSuthu kodwa isihlahla siwa yeah Yeah. so ke nayi ke indlela yokulanda umuntu sithe umuntu oshonele ngaphandle kwekhaya Yeah. asikho isidingo sokuthalanda ngoba umoya wakhe usuke ula elokhuzini oshonele phakathi ekhaya Yeah, ushonile ekhaya. yeah olandwa ngaphandle iprocess yokulandwa komuntu ngaphandle bakanje mayizongeniswa ufaka kube khona umqombothi utshwala besizulu akethi umqombothi uyawazi noba wazi isizulu Lazi kahle umqombothi wena. oh yeah funeka kube khona utshwala besizulu umqombothi kube khona imbuzi uyaye ke alandwe ngalihlahla la elandwa khona kufanele mayelandwa owokuqala into ekufanele niyenze kufuneka kuphele izinto zabantu zokuthanda amafa ukuthi imini umuntu oshisa impepho la ekhaya so imini efanele phathele luhlahla okanye imini onjanjani into yokuqala efanele ibheke ukuthi lo muntu ubani ebezwana naye kakhulu la ekhaya imimoya yabe bexhumana Okay. ngoba manje umuntu abebengezwani naye ngeke alandeke ufane niqikelele ukuthi umuntu omlandayo umuntu abebezwana naye azomlalela mayixoxa naye amuzwa ngoba phela uyancenga umuntu osike sengeseshonile mayelandwa kuzofika lo manisaya akunankinga engakanani kodwa maseke waqala wakhuluma naye kufuneka bese khuluma nomunye umuntu okhona la mhlambe nesemotweni noma kanjani umuntu ophethe ihlahla akaxoxi namuntu endleleni noba nibingelwa umuntu akavuma akakhulumi nomunye umuntu Oh, akathethi nomunye umuntu. ngoba uzothi ukhuluma lo azitshela ukuthi ukhuluma naye so udinga ukuthi nje ukhulume nalo muntu omlandile wena ophethe ihlahla kuphela
yabo. Uyafika ke ukhulume naye umbize ngegama usibanibani wasibanibani sikulandile imini usibanibani njengamanje ngicelayo manje sihambe sigoduke mani nihamba ngemoto mani ngene emotweni usho ukuthi manje singene emotweni nawe ungena nawe ngena mani hamba ngezinyawo mani wela umfula siwela umfula mani imoto mhlambe nihamba ngayo kune robot nima hayi manje asimile ngoba sikufikiwe simiswa irobot Okay. mali ivula futhi hayi sesiyasuka manje siyahamba yabo uxoxa naye kuze kuyofika ekhaya awuxoxi nomunye umuntu ngisho laba bala ohamba nabo uxoxi nabo Litho ngalikhala ifone. awuyiphenduli ubhekene naye ya ubhekene naye kuphela mase kufika ke ekhaya abangaphakathi sekuzophunywa nalembuzi kuphunywa nokhamba ngicabanga ukuthi ke uyazi ukuthi esikhatini esiningi sekujwayele ukuthi masizokhuluma elokhuzini nabantu abadala sisebenzisa imbuzi notshwala futhi siyazi ukuthi buyasixhumanisa nabantu abadala Yeah. so kuyiwa nokhamba kwelincane lotshwala ngasesangweni nembuzi bese kufika ke kukhulunywe ukuthi siyanemukela sekukhuluma ongaphakathi ke athi ke siyanemukela ukuthi ningene manje ekhaya bese ke lo ophethe ihlahla eyinika imbuzi ihlahla lithi nje uyidla hayi ulizoyidla yonke malikela luma nje qabunga noma amaqabunga amabili sekuyacaca ukuthi cha ulandekile umuntu sekuyangenwa ke nalo ihlahla nokhamba ngaphakathi endlini uyatshelwa ke still mangena esangweni ukuthi manje sesingena ngaphakathi ngakho ke ngena nawe siyokuxhumanisa nabantu abadala Okay. uthi ke manje sefika kufikwa ngaphakathi endlini bese ke kuyobeka ukhambe emsamo nalo ihlahla libekwe bese kushiswa impepho ke manje akusashisi ke lo bephethe ihlahla ngithi usebenzele umsebenzi wakhe uqedile sekuwumuntu wala ekhaya umshiso wempepho ke manje oseshisa impepho Okay. akusena ndaba ukuthi umshiso wempepho bayezwana nalo asakhuluma naye manje ukhuluma nabantu bala ekhaya abadala bonke Yeah. seshisa impepho kuyabika ukuthi nangu sibanibani njengoba belandiwe usefikile ke la ekhaya ngakho ke sicela nimemukele ningumndeni wakhe nimthathe nihlale naye simnikele ezandleni zenu njengamanje akhulume ke ngendlela isoka sibe umuntu ubeka ngesisoka sakhe kodwa inhloso nqangi la ukuthi umoya walomuntu unikela kubantu abadala ngoba vele usewumuntu ophila ezweni likamoya manje akasaphila enyameni ebese yahlatshwa ke imbuzi mayihlatshwa ke imbuzi okubalekile ukuthi akufanele inyama idliwe abantu bangaphandle Okay. ya idliwa ngumndeni kuphela umndeni uyayidla lenyama bese kuthathwa inyongo kuthathwe nelokhuza nomhlwehlwe nehlahla lomlahla nkosi Okay. bese ziyahlanganiswa zixhonywe phezulu lapha endlini Hlala exhoma umkhondo. ya zixhonywa phezulu endlini lapha Emdekweni. entingweni ya xhonywe lapha yengako sithi masikhuluma empepheni emsamo sisuke sikholela ukuthi sikhuluma nalithongo abantu bala ekhaya imoya yabo ihlala la endlini Eke. ya so sengayenza eminye imikhuba nani ukuthi esibonelo umuntu mayiphuma emakhazeni uyayadinga ukugezwa amakhaza ngoba phela njengoba ephuma lapha into bekufaya ngaba yenziwa ngalento uthasiwe emakhazeni ngokwesiko lethu into eyenziwe ukuthi aye khona ngoba sifuna ahlale izinsuku eziningi singamncwabile ngakho kubezobola mayibe ngafaka emakhazeni Yeah. but senza kanjani ke sesilenzile lo phuthu ukuthi silungise leso simo kulokugeza uyibona umuntu ukuthi abantu abadala kuthiwa ke esidumini mase sibuyele eyogezwa fuze ngaba simgeza ngenyongo sesithi simgeza amakhaza la abuya nawo asemakhazini La kade okay. simgeza amakhaza manje la abuya nawo emakhazini ukuze singabi nalezi inkinga eziningi zokuthi abantu baloko bebuya ngamaphupho bethi bayagodola yabo mase kuegeziwe ke yonke into sekuyaqhutshwa ke indlela yakhona
asisekho isidingo sokuphatha kwehlahla lomlahlankosi kuyiwe emathuneni kwenziwani because umuntu uqediwe wanikelwa kubantu bakubo wabuyela kubantu bakubo senamacala usewaxoxa nabantu bakubo lapha ukuthi ke iziphi izinto mhlawumbe ezithize angazenza kahle saphila but iphutha esilenzayo esikhathini esiningi lelihlahla ulibona lila enkundleni inkonzo yomncwabi yaqhubeka nali ihlahla phezulu kwebhokisi ewe kuyiwe emathuneni nali ihlahla lisekhona kuyafika abanye ke ngenhlanhla bayathi nowabe nalo baphinde bajike nalo babuyele nalendlini kodwa ulifica nje lizihambela lodwa lapha lelo livuthuluka kushanelwe yabo livuthuluke lize liyophela lapha abanye balifawe lapha elokhuzini emgodini ekusho ukuthi umoya walomuntu unithi mawuhlale lapha emathuneni la ibe kwakhona and kuze kunento engingazi noma yenziwa ngamabomu yini ukwenzela ukucindezela into emimoya yabantu abadala lento ukuthi ekugcineni ethuneni ukukhuluma umuntu ongayena wasekhaya athi uyalibusisa ithuna athi hlala la ulinde kusuku lokukhala kwecilongo ivamile mkhulu lo uyisho lento nehlahla lishiwe vele but umoya walomuntu ngeke uhlale phakathi la khona isidumbu ukhumbule ethuneni kumnyama la kusuke khona isidumbu and ngokuhamba kwensuku isidumbu sibola kuba nephunga kunuke ekusho ukuthi umoya wakhe lo muntu ngeke uhlale but uzoba around leyo ndawo la kukhona lelihlahla inikeza umthakathi nje wabe ngisho inikeza umthakathi because abekho ngisho amakhola ngingabeka imali phansi akekho umuntu oqonda izinto zikamoya njengabathakathi ingawa abathakathi ubabona besebenzisa isikhathi sika 12 no 2 leyo ma-hour amabili kuphela bayasazi ukuthi isikhathi esinamandla kakhulu ngisho umuntu ogulayo ugula kakhulu ngaleso sikhathi ebusuku seyahamba umthakathi uyomthatha umuntu lapha abanye nje bakuba nebhadi uthola ukuthi ngelanga ebengcwatshwa ngalo vele kunethe ebusuku uyafika nje usho kalula uthi yabo bakunethisa ngezimvula la wathina aphathe isikhova lento yokuthi uzwe kuthiwa kunesikhova esihluphayo ekhaya sejwayele ukuthi sihambe nomoya womuntu wala ekhaya osuke sethotshuliwe esetshenziswa la ngoba sivulele lathuba lokuthi abathakathi bakwazi ukuxhumana naye ngale kodwa uzobona isikhova kanti hayi isiphethe umoya zonke lezi zinto esizibonayo ezingekho right izinyoka ezimbi ezingena emagcikeni zilimaza abantu zithini zijwayele ukuthi ziphathe le mimoya le yabantu basekhaya abasuke futhi bengasezi kahle kwaphela lo uyambiza nje athi mina ngizokunikeza izulu ozohlala kulo ngithi umoya womuntu uhlala egazini nasenyameni ukuze uthi ufudumale so maye ufakile esikhovini lapha ufaka enyokeni ufaka exoxweni uyayithola le yanto komalo ngoba usegazini nasenyameni akufani nabantu bakuba bamthathe bayomlahla lapha ngakho ke kulindelekile ukuze uze umuntu ethi ngiphupha babe ngijaha ngomkhonto ngiphupha ubhuti engishaya yabo uphupha abantu bayinixabana kube ngazathi into nje iqhamuka nje emoyeni kanti ithini esiyi-applyelayo yonke lento le abantu ke kuyafana nabantu abashona engozi njengoba uyakhuluma ngendaba yengozi kunomkhuba othi umuntu oshone ngengozi akangeniswe ekhaya angcwatshwe noba nengcwatshwa angangcwatshwa la elokhuzini isidumbu sithi sifika sibe sisuka ngaphandle mawukuthi nengcwabele ekhaya negcikeni uthi wena kongcwatshwa yedwa lengasemfuleni akulona isiko lelo ngomkhuba owawenzeka maneswele ekhaya isiko lithi wonke umuntu uyangcwatshwa ekhaya ngoba kuba bekungenjalo bekufaka ngabe umuntu oshone eneswele lodwa izale namehlo amabili bekufuze ngabe naye akangeniswa ngoba naye ngumkhokha ngawufaka lo umuntu oshone nomlenze owodwa noba ingalo yodwa izalo ephelele kufuze ngabe naye akafakwa but kunesiko liyagcina isiko lakhe umuntu oshone enesitho esingekho owayikhona ngaphambi kokuthi angcwatshwe
kwenziwe isiko lokuthi siyabuyisela isitho sakhe ukuze kungaphinde la ekhaya kube khona umuntu ozoba naleyo nkinga. Njengaye umuntu ke oshone ngengozi esithi isikhali. Uthi mayezongeniswa ekhaya ngaphandle kwekhaya kukhishwe imbuzi. Kuthatha umswani nenyongo yembuzi agezwe. Kushiwo kuthiwa kugezwa lamanxeba lawa bese kuthiwa ke siyawuvala umkhonto ukuthi kungaphinde kube khona into efana nale. Bese kuthathwa leyo mbuzi ayenziwa futhi nalento eyobuthakathi lento ukuthi uthi le mbuzi ngoba kade siyisebenzisa thina singumndeni ngeke siyisebenzisa ngeke sidle thina singumndeni ingadliwa ngabantu bangaphandle ayikho into enjalo. Imbuzi yokuvala umkhokha ithi mase kusetshenziswe inyongo umuntu egeza amanxeba kwenziwa zonke izinto ibe siyathathwa igqitshwe iyashiswa ibe siyagqitshwa lapho wenze uthi yonke because moyishisa ngamini moyigqiba ungayishisile kusengenze uthothani imbelanga kakhulu kuvela izinja nje zilokhuza zidla inyama igcine zingena namathambo la igcikene kusho ukuthi lento beniyenza ayikho. So kufuneka ishiswe iphele mase umlotha wakho na bese uyathathwa uyagqitshwa wonke ngaphandle kwecele bese niqale ya process yokungenisa umuntu lebe ngiyichaza because inhloso yokulokhuza ngaphandle kumgeza nokuvala umkhokha niqedile seniyamngenisa manje usefana nabantu bonke abashonile nimngenisa ngesiko ekhaya lo muntu right. Kodwa mangaba nenze kanjalo nangamngenisa ekhaya namlahla kusho ukuthi ufayela abe yisitha abe idlozelisa eliyisitha la ekhaya ngoba nenza manje angazathi uzikhethela ukushona ngesikhali. Kusho ukuthi ke akageziwe la amanxeba fayela lo wedonsa abanye abantu la ekhaya abaze abuhlala naye lapha ngoba ngeke azahlale yedwa. So zonke lezo zinto ke zenza kube khona lento ukuthi emndenini kulowo kushotwa njalo umuntu ubiza omunye ungazi uzitshela ukuthi nithakathiwe kanti nina enivule lelo khoza lento lengisho. Abantu bayagezwa amakhaza mabebuye emakhazeni bayadinga ukuthi bagezwe amakhaza hayi ukuthi umgeze ngamanzi nje ukuthi ufuna bemuhle ngoba lokhuzi libuye emakhazeni no umkhipha amakhaza emzimbeni wakhe ukuthi alokhuza ngoba mcabange angithi ayibo inkukhu noma inyama nje mayiphuma efrijini ukweza ukuthi banda kanjani ezandleni ayisile manje mcabange efika lapha emndenini exhawula abantu bakubo ke ngalamakhazi ukuthi bayavuma yena ukuxhawula umuntu ogodola kanjalo. Abese ethi mayefika kunina ethi ngiyagodola kuthiwa sibenze kanjani asimhlabela imbuzi kuhlatshwe imbuzi iphenda angagezwa ngalendlela lesuke lokhuza ngayo. So izinto lezi ezibalekile kimi masifuna ukuthi izinto zesintu noma iphele lento ukuthi abantu abamnyama babe inhlekisa kube ngazathi abahlakaniphile kube ngathi amasiko makugcinwa amasiko kuyamosheka is because senza ngendlela ezirong nabantu abadala abakhona njengamanje abaphila baphenduke bafana nezingane ezincane ulwazi abanalo. Ngithe kuwena yonke into ayiwenza umqondo mayingawenza umqondo ibona ukuthi irong. Ngeke ngathi uyakhumula bengixoxa nani ngelala ngana ngithi yonke into yayidalela ukuthi idliwe kuNkulunkulu uyibona ngokuthi usawudinga udinga. Yes yakhumbula one siqala idinga usawuthi moyedla ethi ayidleke usawuthi ungawufakile okwazi ukuthi ayingadalela ukudliwa njengoba wazi aphula lo dingo usawuthi banana udingo usawuthi zonke lezi zinto yonke nje ngeke ubathole futhi abanibelele ezibhedlela beguliswa ilezo zinto hayi ngiphethwe isifo seaphula ngeke uyithola into njalo phethwe isifo sebanana ngeke uyithola into njalo phethwe isifo senyama ebovu yes sikhona igout dalwa inyama ebovu ngelinye lazo uxoxa nje ngayo inyama ukuthi kwaphela ngithi uqale kufe manje mawudla into efile ayithi umuntu uyilento ayidlayo umuntu uyilento ayitya yes abelungu bathi you are what you eat. Manje mawudla into efile amarasti abotha ahamba phambili ukuthi ngokwazi izinto because kade ayibamba leyo hayi ngenye imini sokuthethe ngale nyama
engade kuphatha kabi. Yabona isuke ihlatshe impela yahlinza ifile kodwa kusala Yeah. Ifile umoya uphumile. Eyogcina nje igama ifile. So kune generation mthwesi eyofika ngiyazi uyofika nini but ngiyazi uzofika. Okay. Ezofike ukufa nendlala ekuthathe kuse yakhe museum yabo museum. Yeah. Kwakho museum Eh. yendlala la abantu ama tourists ezoyawubheka kubantu ababephethwe indlala ukuthi babenje abantu ababefa babenje Yeah. kubuza umuntu athi mebuza umuntu ukuthi babebulawa yena abantu bese sithi hayi babedla inyama yabo because ukuba uNkulunkulu wayefuna sidle ngabe yamila nayo ngaba kunezihlahla zenyama nje Hayi. Phula ekhaya. Hayi. Kulungile. Mkhulu ngenxa yexesha ake si Manje. Yeah. Hayi. ungwane sheme Namhlanje- ungwane sheme yambona dabukisa Asembuseyekile kasayile. Namhlanje hayi ngeke hayi sifundela ukukhulu. But ke songena ngenye imini le nyama mphulaphula sizokushiya kanjalo. no masingangena enyama angifuna ukubethusa abantu abaqhubeke bayidla Oh, okay. Hayi. mina kodwa uthi ufuna ukuyiyeka ngameluleka ukuthi akayiyeke Oh. ngoba angijoke Yeah. angijoke ngawe lento le ngiserious Alright, ixesha likabhodini lithoba imizuzu bakubethe pha insimbi singaphi yethoba kwezwi lomzantsi olufumana kuhle khulu kwi-frequency ku-98.0 kungolwesikabi namhlanje ngolwesithathu ensukwini umhla wama-20 ku-August 2025 kwizwi lomzantsi sibonga kakhulu mhlawumbe usanda kuvuleka iradio ngongeli xesha siyakwamkela apha ke enkqubeni kakuhle kakhulu si-live futhi ke pagini lakwaphila mzimba ku-YouTube ungena khona ubhale phila mzimba uzokwazi ke ukuthola kabanzi ngayo yonke into lebesixoxa namhlanje mandikukhumbuze ke abakwaphila mzimba kwindawo abakhona kuzo nama product akwaphila mzimba ongasike uwathole kulezo ndawo lezo hloma ngepeni nephepha ngizokunika indawo bese ndikunikeza nenamba yakhona apho kuleyo ndawo kubalekile wena thatha ipeni nephepha ukwazi ke ukuthi ubhale phansi ube nayo inamba yalapho mhlamba sezisibonile nje useStenga mhlambi ke usothongathi ungabi sethu uzofuneka uzuza emarket eThekwini kwaphila mzimba ngoba nemali yokugibela mhlamba utholta yiko thola ke leyo product kulo ndawo eseduze nawe asambe siye kuzo ke indawo apho ke ungathola khona ama product akwaphila mzimba mhlambi ke useStenga so ngizokunikeza nenamba ke yomuntu ozomthinta kuleyo location wena ongakuyo xa ngaba sihambe siya eStenga kwaphila mzimba uyakwazi ukuthola ke ubaba ubuthelezi kwinamba enzokunika yona emusa eStenga ubuthelezi ukhona ku-078 359 0571 mangabe useStenga namaphethelo uyakwazi ukuthola ke uthinta ubaba ubuthelezi uzobe sekunika direction ukuthi ukweyiphi indawo uthi hoza uzothola leyo into oyidingayo yakwaphila mzimba eStenga ngu-078 359 0571 mangabe ke useStenga kanti ke mangabe ke usePinetown namaphethelo zonke indawo ezakhele ePinetown inamba yasePinetown ithi 073 993 3638 mangabe usePinetown inamba ithi 073 993 3638 mangabe ke use Greytown Greytown nayi inamba mangabe use Greytown udinga imikhiqizo yakwaphila mzimba inamba yakhona ithi 079 068 3788 liphinde inamba yase Greytown ithi 079 068 3788 kanti mangabe kuse Hammarsdale namaphethelo khona apha eMpumalanga eHammarsdale inamba yakhona ngu-079 730 5677 mangabe ke wakhele iHammarsdale sondela nje khona lapha ke eHammarsdale ukwazi ukuthola imikhiqizo yakwaphila mzimba inamba ithi 079 730 5677
077 mangabe ke ungala ngasengonyameni wakhele nje ngala ngasengonyameni nayi inombolo ke mangabe udinga imikhiqizo yakwaphila mzimba inamba yakhona engonyameni u084 557 9817 engonyameni liphinde ngu084 557 9814 mangabe ke usesoweto namaphethelo le kogoli mhlawumbe usithola kwi-app yezilomzansi mhlawumbe usibone ku-TikTok mhlawumbe ubone ku-Facebook usegoli nayi inombolo ongakwazi bake uthola imikhiqizo yakwaphila mzimba inamba yesegoli esoweto le ithi 078 834 877 alright liphinde ithi inamba yasesoweto 078 834 8277 kanti ke apha ke eThekwini emakethe opposite rank yamabhasi inamba ongasi kuyifonele ithi 066 007 5043 kanti ke efolweni namaphethelo nje mangabe udinga imikhiqizo yakwaphila mzimba inamba yasefolweni ithi 069 198 1864 inamba yasefolweni ithi 069 198 1864 ePMB kwaNdongayibovu eMaritzburg inamba yakhona yona ithi mangabe udinga imikhiqizo yakwaphila mzimba isondezwe kuwe le mikhiqizo yakwaphila mzimba ukwazi uyithole inkinga obheke nazo zixazuleke inamba yaseMaritzburg ithi 076 353 5597 namba yakwaphila mzimba eMaritzburg mo useMaritzburg wena inamba ithi 076 353 5597 manibuyisele kuwe mkhulu sesingena ngqo pha kwaphila mzimba siyazi ke zikhona izinto ezihlala ke zikhona besizakala abantu ngazo kwaphila mzimba siyazi nangomsolo sayo ngolosine uyakwazi umuntu ukufika azobuza ngaleyo ngxaki abheke nayo lela kwithuba mkhulu sibonga mfuka Mthwesi njengoba usushilo nje izinamba uzibala abantu abafuna ukuthi beze kwaphila mzimba banalezi nkinga umhlume ilento esithi ngama piles kwesinye isikhathi uthola nje kunezinsumpa esezikhona la esithweni sakho sangasese okanye kusekuze waba nesilonda kwesinye isikhathi nje mawusaqala uzwa kubaba lo kubaba kungathi unganwaya sinembiza ke iqondene na umhlume ishaya umhlume nje ube eceleni ihamba ke nento yokugcoba uyifakela ngemuva ukwenzela ukushisa izinyama lezi zisuke seziphumile mase kunezinyama noma ukupholisa isilonda mase kunesilonda noma ukuqeda izinsumpa lezi zisuke sezikhona sibe nembiza uzifo zonke ke ushaya amahlala khona omeqo khathala umzimba zonke lezo zinto nje uhlisa oshukela ushaya izifo eziningi imbiza ehlanganiswa kakhulu yenzela ukuthi ikwazi ukulekelela ezifweni eziningi sibe nembiza ke yokuchatha kubantu abanenkinga ukushisa kwezinyawo kusonteka kwemisipha nako kudalwa ngomeqo ukukhathala kweqolo ubuhlungu beqolo kuba namahlengehlenge kugcina nemizwa seyiba phansi thola ukuthi awusawazi muyindoda nokuphendula umbuzo wasekamereni leyo mbiza ayesikhuthaza ukuthi umuntu ayithathe nale ephuzwayo yemizwa ikwenzela ukuthi ukwazi ukuthi kusize kakhulu nje uphendula umbuzo wasekamereni ngoba indoda engawuphendula umbuzo wasekamereni akhona amanye amadoda azokulekelela ukuthi awuphendule sibe nekhombo kamaqaqa esiza kubantu abanenkinga zezichitho amathunzi namabhadi izinto zakho azihlangani kahle awuphuphi iyalekelela kakhulu lapho ukuthi ube nogazi kubantu uthandeke nje izinto zimane zikhanye kuwena sibe nomuthi womsamo ikhombe yomsamo tholakalayo ke kwaphila mzimba ziningi ezinye izinto singazibala kodwa sitholakala emakethe irank ngaphesha werank yamabhasi belide kuthiwa iMount Etna usithola khona siyavula zonke izinsuku 8 ekseni uze kuyoshaya 5 ntambama bese kuningolwezini ke sivula ithuba lokuthi ngaba ufuna imisebenzi ethize izinto ofuna ukuyenza udinga ulwazi ngabe unamaphupha akuhlupha ufuna ukuchazelwa ngawo
ngaba khona ulwazi oluthize nje oludingayo izinto obuzisebenzisa ngisuke ngikhona ke sikhona usuku lonke silungisa lezo zinto nangomgqibelo futhi sivula lelo thuba lokuthi uma uzofuna ukucacisela ngezinto ezithize bese uthi abafuna ukuzohlola beze ngesonto sitholakala khona imarket njengoba ngishilo ngo-8 ekuseni kuze kuyoshaya 5 ntambama mawuduka sithole enambeni ethi 066 066 007 007 50 50 43 43 066 066 007 007 50 50 43 43. ya sine appointment ke kusasa nomuntu othi nginezinkinga ngifuna ukuphuma ekuhluphekeni ngifuna empilweni ukushaya amagoli ngoba njoba sila empilweni sila emhlabeni nje sizele ukuzoshaya amagoli asizele konke lokuhlupheka ukuhlupheka okuningi kwenziwa kuqhamuka nokudideka nje kodwa nje ngokwethu nokukaNkulunkulu sifuna sonke sishaya amagoli siphumelele. Enkosi kakhulu tata Kuluvuyo bahlale sinawe na ngomso siphinde futhi usiphe usicobelele ngolwazi siyabulela kakhulu mkhulu. Thank you ba. Nkosi kakhulu kumphulaphula ekhaya enkqubeni egama la Chocolate Gold City ke eMzansi Talks uDodo khona zobe Chocolate Gold Pie City ke istimela sothando asibulela kakhulu sibamba ngazo zibini konke ubani ke othe wabanathi apha enqubeni ngalawo mazwi ke xa sigoqa khoqo siyasibe nendlela yakhona sitilala nathi Jehova kulobusuku banamhlanje usigcine komsa wakho omkhulu ngalawo mazwi sithi enkosi enkosi enkosi. Yebo kunjalo imikhiqizo yakwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864 engonyameni setholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePine Town setholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale setholakala enambeni ethi 079 730 5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi